Jikijela mkhonto, jikijela mkhonto, jikijela. Ngane zakwethu, kule Sunday le esiya kuyo, ngane zakwethu. Ake sihlangane bafowethu ngo-6 ntambama. Sizobe live bafowethu. Sobe sino Qhaweni Namandla, uThulani Shongwe, uNomvalo, uSikhosana. Sizobe sinabo, siba-hostile. Sizokuthi lezi zinto lezi abathe zibeyikhuluma ngazo lapha yana ithini way forward ngoba njengamanje kuyakhombisa ukuthi kuyanyakaza kakhulu eSouth Africa, kuyanyakaza kakhulu njengamanje. Sifisa ukwazi ukuthi njengamanje sibheke kuphi, sifuna abasithathe basibeke. Ake sihlangane ke Sunday ngo-6 ntambama nganza ukuthi ngiyacela nje le video lesi reposte ukuze Sunday ngo-6 sonke siphelele. Nawonke wona umkhonto wesizwe kodwa oyizwela ukuthi umkhonto wesizwe uyawuthanda, sonela nje uzolalela futhi ube nethuba lokuthi urequest ukhulume namaqhawa namandla. Yabona, buka nje uzobe unethuba lokukhuluma nabamember eParliament. Awucabange eqembeni lakho nje wena ubagcina ku TV, yabo, awukwazi ukukhuluma nabo. Kodwa ngeSunday uzobe unethuba, unesikhathi sokuthi usho futhi ukusho kubona ubingelele, usho futhi ukusho. Ake sihlangane ngesonto ngane zakwethu. Umkhonto uyagwaza, umkhonto uyajikijela. Azilali manje, azilali manje. Angazi noma niyabona ukuthi mathi igiya lihamba ngenye indlela manje. Asazi niyabona yini ukuthi umkhonto uza ngenye indlela njengamanje. Jikijela mkhonto, jikijela.